Hola. Buffett. Yeah, injalo. This is your boy. The only one, King Majevan. The yellow bone. Buffett. Ngifembakeni again. Buffett lazi yakhipha kunamafati kunamajika yonke into yabo. So kune out yami lebhalile la Facebook yazi King ntwana yami. Cala ngalo medium lesinye sibherebhere simekade simncane simnandi yabona ekhaya bafuna amagudu yabona ngasino out yami mina I'm here for you yabona. Lapho le khanda Buffett. Out yami yazi no medium igcwele ngayo. So Buffett ngiyathi kus out yami medium ifunani kuyo. So nyathi ngohlane out yami a choose amakhona kumtshela no Buffett. Ngifuna nje medium so that nani khona kuba update ukuthi no out yami ufuna kuthini kumanje yabo Buffett out yami khona la sesipana sayo la nesibona semahlathini so nyalo siyakuyo yo siye Buffett injalo asiye cameraman ashone khona phela kanje asumbamba kanje mbona bo fantamu pe mbona bo staring sekanda mase umbamba le putsununu wami ngathi romantic movie mangikubuka bambo lwami bambambu muhle dali umbonisa amafili dali umbonisa amafili. Hola brafan me. Hola buti kwazi. Hayi kumnandi awuthatha. Hayi kumnandi kakhulu. Kumahlathini wawona sinyora. Hayi bekuphezulu mntana baba uyabona ukuthi imbuzi nemnandi lavela isefemini sikhona. Oh. Lo thamini ngize ngitela yabo sihlanga lokuqala la. Ngele mfati uthina ngibani Ngipho kumele. Seselungisela yabo. Njengokusile iqale sakhetha ena masithuli. Ngithulise manje ngina wathi namhlanje ayishambuwana. Yabo. So ngifuna ngitshele abantu ukuthi right lapha kumele ngifunani. Utshele nami. Usho ukuthi uyamthanda ngifuna ukumguraji. Yabona izinto ezidla kuba bucayi mara ngamele ngifama ukuthi ngikho. Okumguraja nanani lokho ayasithi indodami ngifanga isithanda. Yabona. Wona lokufaka iring lapho. Ustraight ukuthi ngivulele umntwana unzima. Hayi mina ngimade ukuthi ngibone half pick lapho kuma Facebook. Usho ukuthi hayi ungafi ukuthi ngivule mina ngifangaye kakhulu mntwana. Uma ngamthola yabona ngomkhazi. Ngingamlazi nyana ngomhlaba ngominyi. Hayi lokusabayo asikho indodana. Oh phela ngiyakuthemba. Buffett, yeah, that's how it is. La kujika injalo. Awuthi yami sene state medium ukukhuluma naye. Nyalo cameraman siyale somlanza retu. Awuthi msukutshela ke lapho ngiya naye yabo. Ngitshela ukuthi le posi uyena yabo. Buffett, siyeni. Ngifuna tulo emakhaya. I don't want support. Esale kahle. Sengiyahamba. Angifisi ukuphinde nginibone. Uyaphi? Inhliziyo ngisi. Buffett, yeah. Hayi mbake madoda. Hayi uyabona. So Buffett nyalo manje meko simfonela kuye. So yena uhlangana naye lapha. Umlanzi ngimisele outing yami. Ndase. Yabo, base kuse park, lesibuye park nanibonile kuhle kugreen kutshu. Buffett injalo asiye. Dali umbonisa amafili. Yeah, Buffett. Ngiyabona. Ayibasuka. Unjani? Ngiyaphila na right. Yeah, so sitanga lo tsabalela tsabela Kona se ready ukufuna. Okay. So ngiyali. Ngiyali sikumukisa kuyo, yabo. Manje futhi bafika one-cold ngabe sesengubani bahard yabona bani soft as a soft. Into zami. No, Buffett, yeah. Na camera bona masakhona concentrate mara asiyeni. No, asama. Ndamu pe mbona bo staring sekanda mase umbamba le putsununu wami ngathi romantic movie mangikubuka bambo lwami bambambu muhle dali umbonisa amafili dali
ungibonisa amafili. Yeah, yeah, dali, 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 ungibonisa amafili. Yeah, dali, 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 ungibonisa amafili. Yeah, dali, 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 ungibonisa amafili. Yeah, masungibamba kanje, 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 masungibamba kanje, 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 masungibamba kanje, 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 yeah, masungibamba kanje, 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 masungibamba kanje, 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 masungibamba kanje, kanje. Khusha le ngakuyo. Ay, yo, awuthamba. Nangenza makafuna ukukhala phansi ngofuna ukuvumela sokuba la. So hayi bafethu, ngizobashiya kule space. Bafuna ukukhuluma kwethu njengabantu abadala yabo. Awuthamba, hey, sendowela njani. Yeah, I know njani bafethu. yaligama ngimakhutisa noma isikhathi ngifileka ngalo ku-Pienaary yabo. Ya ngala nginokuletha umsebenzi Okay. ya ligama ngalithola kancane igama lakho mama bathi ngoba khona lapho so angiladi naliphelele ukuthi Okay. Langithi igama lami ngisivumelelo sibona manje. Ngihlala la embakeni. ya okay ngiyayuva ya inkinga okay nginendlela encane engifisa ukukutshela yona yabo. Shothi ukubona kwami ngakubona hayi bengibhizi ngidlala ibhola yabo undlule ngoba nginganayo le chance yokuthi manje ngingagcina ngifikile ngoba ngiphakathi egroundini yabo. Okay. Sena kuphela igame ngilanga khona ukuthola khona ngawe ukuthi uhlala kuphi igama nanani yabo. Ngathi ngizophinda ngibuye njengoba vele nginokusebenzela ngalo mpakeni yabo. Kunginyalo nje ngibuyele emsebenzini yabona musina ngishaya into njani. Mara bengifisile ukuthi ungithole nje ngiright ngigcokile ngigezile ngiright. Ngibuyele emsebenzini into yabona nawo mijuluko nanani yabo. Ya impela ngifa ngawo sithando sami lapho. Yeah, ngiyabona. Yeah. Okay. Ngingajabula nje empeleni ukuthi ngaba umuntu wami kahle kahle ngibeke nje kunginyala anginayo umuntu benginayo umuntu kwendeka lokho naloko sihlukene ngoba ya ngingajabula dala ngingaba umuntu. Okay. Mina ngilaye umuntu. Yeah. Okay, sisimisa kanjani ngalo? Okay, njengoba unemuntu uhlala umuntu Hlalelikazi. no likazi. Okay, likazi nalambakeni mara kusekutheni ngilaye bathi nguphe kambe engomeni Pienaary. Okay. Uma okay mina nawe singagcina sihlanzene ngaba nenkinga vele ukuthi manje ngasithola ukuthi kumbe njani. Mara ungangibekela umthetho wena ukuthi manje okay right ngesikhathi leso ungangifoneli mina ukuthi ngalokushayela call back nani akusinkinga. Okay. Yeah, kona singabonana ngasho njalo. Vele ngeke ngifonele anytime. Yeah. Then to linzamini ukuthi ngitshele ukuthi ngifonele ngesikhathini enesigcina esikhathini. Okay. Okay, yabonkinga. Hayi nakunjalo vele ngiloko ngifisile ukuthi mina nawe ngingaba ngiloko vele singigcina vele ngitholile umuntu wami yabo. Ngoba inkinga yami nginelithando leli njani. Okay. Nginelithando sana ngathi kumbe umuntu wakho uzogcina kwendekani linoyithuna ngingadi. Yabona ngoba isikhathi angiyanikani and umuntu wami ngifa ngokumbona ngemalanga. Ongemalanga. Okay. Akusenkinga ngizokunika isikhathi sakho ne-boyfriend yakho nibe nethuna ungidzinga njengoba ngichazile ngishayela kuphela. Nginawo angihlezi ngisemoyeni ngizokubamba. Akusenkinga nedala. Ushona uthi udinga ilithando. Ngidinga ilithando dala ngeke ngokunabela. So ukunabela kusidinga ilithando. Okay. Yeah, ngifanga ilithando mina vele ngilokho. Esikhathi nginaso. Noma isikhathini noma ngobu-3 ekuseni nje ungangibamba ukuthi manje ayidala uke hey. Ngifa ngawo mina nyalo ngazama i-transport ukuthi ngide kuwa ngikubona. Qobo. Serious dala. Wow. Okay. Kuyavakala ukuthi usemathandweni. Yeah, injalo lento ngesikhathi yabo. Okay. Yeah, akunankinga ngikhona anytime ungangibamba.
noma ngabe ngisiphi isikhathi. Nawe. Nginenkinga. As long as sihloniphana, right lokho kakhulu. Okay, akunankinga sithando sami yabo. Mhm. Ya, hayi senguvile-ke okuningi ngawe. Ngiyongitshelile unaye umuntu yabona. Yini ongayithandi wena? Kube umuntu nje lo uthandana naye so. Angivani nemuntu lo shawutako. Okay. And angivani nemuntu ukuthi nasithandana like nakunento le wrong kuyofuna angishaye or something. Okay. Angikuthandi lokho. Okay. Mhm. Ya sengingasho okay mina sengingasho nedala bo. Ngami esayidini lami. Yabe ngimuntu lo shayanako empilweni yabo. Mara ngahamba kwangihlula lokho. Ekutheni okay umuntu nanoma ungathandana naye nangabe sevele ku-straight ukuthi manje seniyalana. Sidingo sokuthi umshaye uyamshaya umshayi kuyafana nangabe yena sekachubekele phambili yabo ngethanda. Vele ku-straight ukuchubekele phambili yabo. Sandla sogcina sengifake ejele kokuthi kuphi yabo. Ku-wrong lo wena dalami yabo. Sandla ngasekela. Mara ukuthi khulumela ngiyathanda ukukhulumela mara lo loku right. Yabo hayi lo loku wrong. Ngithanda ukuthi icocela manje. And ngimuntu lothanda ukuthi ihlekela nani yabo. Kwesikhwedlana bathi ngeSiswati kwesikhwelenyana sikhwele kumbe yini. Nginako kona mara ngani sengaphuma kuloko kushayana nani sengamane ngundlule nje. Nanobantu bakho sekudodla wena lokho so okay right. Ungakhona kubambana ungibambe ukhulume nami ukuthi hayi laba bangani kumbe yini yabo. Sengiyeda kwese wazoyi2. Manje abaningi angikhoni nginamahloni. Okay. Ya lapho khona abantu vele ngaze nibe 3 senibaningi. Kambe kuningi kucala ku2 ne? Ya ngaze nibe 2 3 yebo. La ngikhona vele ukuthi aku. Sengamane sikhulume efonini ngoba ngilona. Okay. Nginenkinga because nama ngibathandi abantu abaningi. Okay. Ngakhona ukuthola njani mara dala ngoba mina ongena ekhaya kini yo mahloni. Ukusaba kumbe ngingangena ngemali ngithi ngicela manje. Kuba ngiloka kana ufuna wena. What if awuna kwangimi ke? Sekube ngiyongizama kumemeta ukuthi ngive ukuthi ngikhona ke ngifika ekhaya kini. Okay, ngawari nginika ama-numbers akho. Manamba ne. Esani ifoni nayo lapha. Angayiphatha. Yes. Okay, ngifake kuhle. Ala yahlupha ngifana la bese vele 30 076 oh 55 yeah 25 25 640. 640. Lelo. Okay, ngiyabonga sithando sami. Okay, ngiyabonga nakuba nawe. Nyana. I love you, mama. I love you, son. Imali. Asiyidlile imali. Ngizafuna ukuba nemali. Malu, umculela nangoma ubethatha uthi ukuthi imali. Ngicela awusebenzi ngoba hlalele. Jesus is Lord. Ngicela uphethe ngicela kabla. Malu, ungabaphosa ukunikile ko350 wona kokucela ubhalisa. Okucela thina mabhosi basifakele ko500 estimation. Ngithi mina ngiyakona. Run. Bafethu injalo. Yakudiki. Uyangithanda noma uyanginabela. Nenjalo bafethu khupha imali ngitshela namuhla. Ngishada imali yablasha ngithiyami. Yebo, thank you. Asungitshela sitshele so ukuthi ihambe njani bakuthe iyathembisa noma vele sekulungile noma sathemba. Ayi lapha ngingasho bhuti omkhulu ukuthi hayi kumnandi kakhulu yonke into ayihlangene. Phela mina mothi lo mphathi kahle. Hey, yeah, ne I know. Bafethu le number leyayisebenzi ngaqala isebenzi. Yeah, manje but I know mina ngisathi ukubuta yini. Ya, Wena unene uyamthanda vele Fred. hey ya ngifa ngayo bhuti omkhulu. I-ring le ya bhuti omkhulu. Mntana yami. I-ring moja nje vele angiyifaka bhuti wami. No Thami mina ngithi congratulations apana. I know ayakuna mara kunasitulo. Yeah. Nangiyikuva yena ngosini. Amanjani yabo. Yeah, Nginesitulo njalo. correct. Yes, abafethu injalo that's how it is.
Yeah, bafethu la injalo. La ngimele mina. Bese kahambile vele sengiyabona. So, la ngifuna ukusisisa nabo ukuthi kahle kahle wathi umthembisile nomgane cobo. Ngine right. Yeah, sure. Manje ngifuna usitshele sonke nalaba lababukela ngathi Kushap. hayi bo kushapha njani ngisiza explain awufuna ukuelaborate kana ngoba vele kusasponse ni Ayekesho sangakuthi. Sekuningi sikhuluma ngale camera but mina nayo isishap. oh nakho no bafethu yeah that's how it is hayi manje ngiyanenhlanhla yabona yeah mara bafethu next week ngoba kusithami episode yami nami nginabela muntu khona umnabelayo nabo so bafethu sine Friday injalo